Baby, why uhlezi unje? Why uhlezi unje ngempela? Why uhleli udakile? Asho. Baby, udakwa every day. And mina ngikhathazekile ngawe. Why ngempela? Because la endlini akho lutho, akho kudla, ayikho imali unithatha yona leyo mali uthenga ngayo utshwala. Nami ngiphuziswa yilokho. Ula endlini akho kudla kunalo. Kanjani ngoba phela mengabe uthatha yona leyo mali? Uthenga ngayo utshwala. Uyasho nawe ukuthi eyotshwala kuyakuyona yami. Manje ayenzeki yini ukuthi nibe yezi? Akuyona yami yotshwala. Uyasho. Futhi nje asamsogeza. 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 How? Right, hambi. Wena yima yini inkinga yakho? Hayi asamsogeza. Ngiyasho nje. Hayi asamsogeza. Ngiraya ngiwakaze ngiwe namhlanje right hambi. Wow, afuna ukugeza. Hambi yogeza. Futhi nje akekho umuntu ongageza 365. Cha, asamsogeza. Akekho umuntu ongageza 365 days. Ehla right kahle ekhanda. Nyaka wonke abanye sijinga nabo la ko 30 70 40. Ngeke umuntu wageza unyaka wonke. Hambi yogeza right. Awufuna ukugeza Phuma kujabuleni wami. Phuma ngoba wena ukwazi ukudaba. Phuma. Hambi yogeza.